Magic baba. Awuze phela. Ngikulindeni. Oh, hayi. Ngiyazama. Hey. No, phela bekithi mina ngisafuna ukuqedela uqobo wanyalo ekumama yabo. Uwanwani bafo. Waza kanambile mahlanze into esizoyidla. Iyaziwa khuluma indaba nami ngilambile lapha ngazi ngilambe ngempela mfethu ngilambile. Unamali indaba? Oh, imali. Awuthi khona ngakho la. Hey. Ayikho bafo nami. 20 rand baba. 20 rand. Hayi, shuthi siyadlanga la ngempela mfethu. Wena khona nawo la. Oh, ngi-add nami la. Ya phela yini bafo ngeke incane. Nanti ishumi baba. Ishumi. Bafo ishumi. Bheke ukuthi kuyahlangana. Hayi awufuni. Uzinye indawo baba. Oh baba. Nanti elinye ishumi. Nazo. Yabona nje waliphumile leli. Ngenza ube khona elinye. Awukhuthuza awukakhuthuza ngapha. Hawu. Thank you babe. Bafo. Nanti ishumi. No 20 rand kodwa ayincane imali. Ngisho ukuthi umuntu aza backstage la. Bhenga. Hayi bafo. Yeah. Oh. Na. Mama. Ngathi yahlanga. Ba. Hayi, ngibheka yonke indawo nawo 2 rand. Ucathi nawo ubone ukhuthuse yonke indawo. Shothi thina sino 25 rand manje ba. 25 rand. Sizothenga. Kodwa ngicabanga Isinkwa bese sisheba nedrink. Coca-Cola ba sithi ubhodle. Yema. Ngiyabela sidla isinkwa necoke kuphela. Asidli isinkwa. Ucheese unjani ucheese? Ucheese 06. 06 bese kuba maqala. Awu 6. Nani nama Russian awu 2 ngoba sibabili 20 rand. Ima 20 rand ama Russian no 2. Isinkwa suba 15 rand. 15 rand. Idrink bafo 25 rand. 25 rand. Uma Russian uthe awu 20 rand base ucheese uba 18 rand. 18 rand. Lungile baba sami sobona phambili hlana. Asibone phansi. Ubone phambili bakuthi uhlakalane. Ninjani? Hayi siyaphila njani? Siyaphila nami. Bandla babhuti ngisacela ukumema ngesonto enkonzweni yethu. Oh, yeyouth. Yebo bhuti. Kukhona ukudla? Hayi bhuti sobe sihlangene njengeyouth yomphakathi. Kukhona nje okuncane sikudikidayo ukuthi singenze njani ngelizwi laThixo, yabo. Hayi ngokuningi. Oh, hayi. Kuhle lokho bafe. Kodwa ke manje kukhona yini ukudla? Hayi bafethu uthi la siyaqhuquzelana nje njengeyouth ukuthi kube nobumbano emphakathini wethu. Sizama unqanda nalobugebengu obukhona, izingane bema lezinto lezi zafika ungabani yabo. Hayi ngoba kukuthini. Ubumbano. Luhle ubumbano mzwefu. Luhle kakhulu. Ilento esiyidingayo thina. Kodwa umbuzo umile. Uwodwa nje bafo. Uwodwa umbuzo. Kukhona yini ukudla? Bafethu njengoba nginitshela ukuthi la into esifuna ukuthi kube nobumbano la emphakathini, yabo, ukuze siqede yonke lento khona nabazali bethu bathola injabulo ngomsebenzi yethu emihle. Mina ngiyayizwa into ayisho mzwefu. Ngiyayizwa. Kodwa umbuzo usamile. Ngisabuza. Nami ngiyabuza. Kukhona yini ukudla? Hayi bafo. Buya athi udla kokho la bese hayi Sambe na.
ma asimfihlele umfowethu lapha ne siyamfihlele Okay. ngicela ukubuza kulento ezokuyenziwa esintweni kukhona yini ukudla Hawu bhuti bese ngishilo nkosami sisile sanobhubhane. webafu ngisho ngingedwa stile ukudla ugaya ncintshana lo sisi hayi asiqhubeke siyozama amaqanda esitolo hayi Hayibo.